Right, igama ngokhulela isibongo ngakacibana. Indawo engakhulela yona ila eNdwedwe isigodi wawangoza. Lapho angihlala ne-oledi nogogo khona nomkhulu nosisi bamana nobhuti bami abancane khona nabadala bonke. Manje ukukhula kwethu aku-right wona bo. Ingekho into ezisiphazamisayo, ingekho nje into esihlangana nayo. Kodwa kwathi angifunda u-grade 6 lapho ukhona abafana basekhaya abawu-2 babadala kunami bo, balandelana ngomnyaka bo, babezalwa usisi wami wami. Lapho sasesiqala nokubhema bo. Awuthi umkhuhla kumebhema ugwayi ongawuqedi umkhulu. Ufika ubhema ugwayi mase awuphosa emnyango. Uzophuma oyedwa awudonzele ugwayi mase sathi siyaphuma silandelana. Nasekhaya sebeqala ukubona lowo mkhuba lowo time. Khona into sebeyenza lapho. Nathi sasiqala sibhema. Wathi kusuka lapho sasiqala nokutshontshana. Nathi siqala kanjalo sasitshontsha lelo saqala ngey'nkukhu. Njalo ekhaya mebehamba bo bese beyolala thina siqamba amanzi sizobeka amanzi okugeza la kanti hhayi sibekele iy'nkukhu lamanzi lezo ukuthi sibuye sizoy'cutha njalo. Wathi ngelinye ilanga umfowethu omdala wathi khona umuntu amaziyo la othi ufuna iy'mbuzi ey'ngaka yabo. Siqale kanjalo wathi kusemini nje yabo wasibiza wathi hhayi khona imbuzi engiyibonile kanje asibize yabo sihambe naye. Lapho sashintsha iy'ngubo sasigqokile sibone sihlele emakithi yabo. Wasibize lo mjida wathi asigqoke into ezimnyama kanje sihambe siyoyilanda le mbuzi le. Nakhona asitholanga ey'ningi sathole yodwa. Simfole nomjida asitshele ukuthi hhayi uzoyilanda le mbuzi le asinike imali. Nakhona le mali nakhona soyisebenzisela ukubhema senze yonke lento le. Nasekhaya sebeqala ukusibona ukuthi hhayi khona into e-wrong kanje. Nomakhelwane futhi base bekhuluma kunakho ukuthi sothi siyahamba ebusuku sihlangane mhlawumbe ney'nkomo sothi siyayiqhuba. Qhamuka umuntu kanje sibaleke. Bafika ekhaya abantu bathi ukuthi hhayi khona la bafana bala benza ukuthi nokuthi. Lapho thina masifika sibuza sithi asiyazi lonke. Nazi ukuthi sihlala la egcekeni thina siy'ndala kanti yazi ngokumnyama thina siyaphuma soyenza something ebusuku. Yabo lo nasekhaya eqala bangishintsha bangibuyisa la ngazohlala nogogo wami. Bangiletha eChartworth. Ilapho ngaqala khona ukushintsha ngathola nabangani aba-right futhi. Akhona ubhuti wami omdala wagcina esengena ejele ngalokhu akwenzayo ukuthi atshontshe iy'nkomo. Nakhona futhi ngabona ukuthi lento leyo ukutshontsha ayilona umkhuba omuhle uthini ngoba nasesikoleni ngagcina sengingenzi kahle. Kodwa nakhona ngiyakwazi ukuqhubeka nogogo lokhu engihlala naye uyakwazi ukuthi angenzele izinto asiphushe empilweni. Uma ngingekho engikutholayo akukho ngiyawamukela lokhu engikutholayo kuphela. Ngibonga lokho nje ukuthi ngiyaqhubeka nempilo bafethu. Khona engingakusho lokho kumina ngingaphathi mina.